ugogo bavikile ngema. Hawu. Sibabili abo ingane zakhe ezikhona namhlanje. La siyakhona sihamba naye. Ngoba ke kuye kwenzeka ukuthi ngesikhathi siphila kusona into zomuntu wesimame zibuye zithathwe abanye abanama degree nama PhD nasebe bazivalela ngemuva ogogo so yethu umsebenzi ugogo angakhohlwa. Le ngoma ke yona inspiration uPrincess Magogo, especially lesikhathi siphila kusona manje abantu abaningi bavukelwa amathongo bathi akusho ukuthi uyathwasa lokho ukuthi ini igcekela yini. Siyabonga.